Izintaba namaguma kuyakuguma. Imawo, imawo, imawo. Kuthiwa abantu, kuthiwa abantu abazoxhuma. Kuthiwa abantu yini abazoxhuma? Yintaba. Ima ngibuze laba ngapha sho bazongiphendula. Kuthiwa abantu yini abazoxhuma? Awuphinde ubafundele mfakelo, ubafundele mfundisi wami. Ngokubani awuphuma ngokuthokoza. Eh. Iholwe ngokuthula. Yebo. Izintaba namaguma. Lalela phinde ngibasize, phinde ngibasize. Hlala phansi mfundisi. Lalela. Akuhlaleki. Ngithe kini ngithe kini noma nina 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 ningangayibona lento kodwa khona into eyenzakalayo kwela kamoya. Yes. Lithi izwi likaNkulunkulu the nature is groaning. Oh. Ubani basusa isihlalo sami lapha ngizomshaya. Kuyasetshenzwa. Noma abantu bangathula bashaye ngathi abambona uNkulunkulu wakho. Oh yes. Bashaye ngathi abakuzwa uma uthandaza. Bashaye ngathi lento ayenza iyabanda. Bashaye ngathi uyababhora. Yebo. Uphinde ubuyele futhi uyokwenza. Kunjalo. Baphinde babhoreke. Uphinde ubuyele uyothandaza. Yebo. Baphinde bathi usibangela umsindo masilele. Uphinde ungene e-altare again. Uphinde uthi akabashakathathatha. Bathi awuyekele language yakho ikhulumayo nesicefe. Hayi wena. Uphinde ubuyele ngakusasa. Uthi hala masaya. Yebo. Baphinde bathi unesicefe. My God.